athi ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasunquthuli umfana ohamba nesithunywa. Isitshe esihle kasidleli lokho sakubona ngokuhamba kwechala inhliziyo yami nesibane esikhanyise ekujuleni kwayo izibaze ngibona njalo mangijula ngimcabango okhaleni lami kugcwele ukufa hleze ngikuzale kusasa thina izinto mayibhede uNkulunkulu siyamgabaza usathane uyasixhaphaza umhlaba iningi lethu uyasiphalaza abantu esizwana nabo bayathakatha uthi uphila kanjani njengoba uthi awugqumi futhi awuzwani nokuthandaza emhlabeni sisempini kusurvive abantu abayivalelayo futhi abayivikelayo kuko konke okubi ngoba siyazi ukuthi laba abasigadlayo abaphumuli mihla namalanga bayagadla kuze kube ukuthi induku esiyiphethe ziyaphuka. Inimingelele babukele emakhaya igama lami uSimniwe Mbongi ngiyanamukela khona la umcebo mfana gogo YouTube channel. Uyazi ke sokubuyisela ithemba mkhulu ngicela babingelele. Mina ngomcebo mfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle ufuze fulela unews uyiqadi thina safaka umuntu enqinisa savuka sakhwifilance namanye amadoda ebiya ngamahlaza sebiya ngeenkomo sengisho mina kunompunyopunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabela imzondayo yahosha ima njalo ke mntaba. Yazi mkhulu mawubheka kuleminyaka le ususebenze as umelaphi wendabuko. Yeah. Ngaphambilini uke wakuthi nje kancane ukuthi ingqinamba noma inkinga enibhekana nazo ilezi ukuthi mhlawumbe makade yogeza umuntu isimnyama sakhe siyasala kuwena. So okukunye nje mhlawumbe uke wathi wahlangana nako omkhulu mhlawumbe sakubeka kwazi kwakubeka esigabeni sokuthi uthi hayi mina lento le ngiyayeka ngibuyela empilweni yami vele le kade ngiphile lento obunyanga le yangisinda inkulu for mina. Akukho la uke wafika esigabeni esikanjalo. Mfowethu eqinisweni ngingasho nje ukuthi leyo mcabango ibuye ifika ivakashi ngenxa yezimo zokuthi nami ngiye ngifile engathi kukhona engathi kuyangihlula mengisho ukuthi khona kungathi kuyangihlula ngisho ngasemithini sengisho ukuthi mhlambe nami ngiye ngizomunywe ngizwe ngathi abantu bayaqhelelana nami abantu engathi bangibuka engathi ngiyisilwane abantu banokungibuka engathi ngumthakathi abantu banokundiscriminator nje ngokungibuka nje mfowethu uyabo ngize ngishawe ilo ukuthi yazi mfowethu mhlambe kube bengiyiphilela kangcono mhlambe ngaba nginabo abantu abangibuka kanje ngabe mhlambe anginawo abantu abangikhuluma kanje kodwa ke phela mfowethu ke ngisho noma ungenza kahle emhlabeni noma ungenza kahle abantu bayohlezi bekhuluma mfowethu abantu bayohlezi begxeka ngisho noma ungayidayisela usweet bangathi hayi lo sweet lo engathi uthu sweet kodwa usweet yabo uthi hayi uzoletha inyongo enganini yethu yabo so ngagcina sengibona ukuthi angeke ngize ngithathe abantu bangaphandle abangangazi ukuthi ngisuka kuphi nalento ukuze ngithi mina hayi cha ngiyagive up ngenxa yabo ngoba bona mase sengigive upile bona bazoyiqhubukela nempilo yami sebekhohliwe ngami kodwa ade bengigxeka kuthangi sebekhohliwe nanokuthi ade bengigxeka kuthangi so uma uzophila ngabantu umntaka baba ayi angiboni ukuthi mfowethu khona la ungaya khona empilweni kodwa when it comes to imithi mfowethu angifuni uqamba amanga mntaka baba ngoba ngiyayilwela nami yabo so umuntu uyazama hayi nami ngilwe hayi aphelelwa amandla ayiphambili yabo lonto kodwa nje sukele ngaqala mfowethu angifuni uqamba amanga angazi ngafile ngathi ngagive up kwabantu bami sengingaba nje ukuthi abantu ke abaseceleni abangaziyo ukuthi bangibuka kanjani yabo but nje mfowethu sukele ngaqala angazi ngithi anginalo icustomer sukele ngaqala angazi ngibe nomuntu othi ayi wena mfowethu lezi zinto zakho uyayibona le nto leyo yebo bakhona laba bathu mhlawumbe bathunyiwe la bethunywe khona mhlawumbe bahalela ukususa nje uthuthuva kodwa ke ekugcineni mfowethu ba overcrowder ilama testimony lawa esihlezi siwaletha mihla namalanga ngoba mfowethu ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu la emhlabeni ophilayo ongafika enza into bese leyo nto ibe nomvuzo omuhle bese ngalokho afina ukuyiyeka kanjani ngoba phela uyabona nje naba abantu bayasizakala naba abantu bayakwazi ukuthi bathola ukuphila naba abantu bayakwazi ukuthi bangene kuma relationship bejabulile kungeke saphinde kwenzeke okubi ngenxa yazo lezi inkambi lezi so when it comes to imithi mfowethu angifuni uqamba amanga ngoba kunokwenzeka ukuthola ukuthi mhlambe
on our dry day Yeah. yabo mhlawumbe ayi-special asambanga kahle sizobathola labo abantu aba-100 and something Yabona yabo abakhoriyelwayo nje sikhuluma abakhoriyelwayo nje kuphela bese kuba khona nalabo abadilivelwayo mhlawumbe nje yabo lawo aba-15 aba-20 sikhuluma nje on a dry day but more ukuthi ngempela kuyasetshenzwa hayi cha angifuni qamamanga mntaka baba nami ngiye ngiyibone sengupresident uqobolo wakhe yabo ngibona ukuthi hayi cha hayi abantu cha bayakholelwa kumina nami nakhona ngingasho ukuthi kusuke ngakona ukuthi mfethu bakholelwa kumina kakhulukazi yabo ngoba abantu mfethu la imali yabo iyakhona baya navigate so babheka ukuthi kahle kahle la siyakhona kuyiqiniso yini noma kwamanga yabo so ingakho namanje njengoba ngihleli nami nawe la sikhuluma nabantu lapha ingenxa yokuthini sizama ukwenza umlungiswa mfowethu wokuthi abantu babe nethemba sibatshengise ukuthi bakhona abantu abasizakalayo bakhona abantu abaphilayo la ekhaya mfowethu iloko nje engingakusho mntaka baba masangibheka mkhulu ubuye futhi ube namanye amabhizinesi akusayidini beside ubunyanga and kubonakala ngathi nawo futhi arana ngempumelelo so just nje kancane mkhulu ngathi ukuthi wena ngokwakho yipi art obona ukuthi masterishile yenza ukuthi urane nje wonke amabhizinesi wakho abe impumelelo ngingasho ukuthi art of spirituality okokuqala idlozi lami ngilingabazanga ngisho noma ngihlupheka idlozi lami mfowethu ngalithemba ngisho noma nginganaka ukudla engizokudla kuphela u5 days ngingadli ngangisakholelwa kulona kakhulukazi ke mfowethu ngangimthemba futhi noNkulunkulu ngoba kuko konke engikwenzayo ngihamba nomdali ngihamba nedlozi yabo njengengane ezalelwe eZayoni mfowethu uNkulunkulu sasimbekela phambili and futhi nakhona njoba ngakhuliswe isalukazi esinezithunywa zasemanzini sasivamisile ukuthi sikhuleke kakhulu mfowethu nezinkambi futhi nakhona sisebenzisa kodwa nakhona mfowethu kuyikona ukuthi umkhuleko iwona ohamba phambili ngoba ezintweni zami ngikhumbula kahle mfowethu ezintweni zami ngangizenza ngisakhula ezidinga ukuthi zibe nezibusiso ngangiyithola kwisalukazi sami singikhulekela singibeka izandla ekhanda nasemahlombe ngithi mengiphuma ngiyohlaselana naleyo nto leyo ngizwe nje kulula ukuthi ngifinyelele kuleyo nto leyo ngikhule nje ngiyingane nami egangile njengazo zonke izingane ngihluphe esikoleni kodwa ngangingayitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyobe ngithola ama-diploma awu2 yabo without even ukufaila e-high school ngingasho ukuthi yebo mhlambe uNkulunkulu wangizela lapho ibusiso mfowethu kodwa ukuthi ubani wangisondezela uNkulunkulu eduze kwami kwakuyisalukazi ngoba as much as sasikhuleka akekho umuntu oyikhuleka ngefaith nange-enthusiasm ukuze azokwazi ukuthi mfowethu uNkulunkulu afike kuzizukulwane sakhe so ekugangeni kwami mfowethu angikhumbuli nakancane ngenza ihomework ngangifika nje mina mfowethu abafowethu lapha mebeqeda ubhala ihomework ngicela ukuthi bangikopelise nani kodwa phela uyazi mase uqondene nawe ku-exam kusuke ngasekho ukuthi uzokopela so ingangisho ukuthi mfowethu it's a grace of God and then emva lapho kwahamba mfowethu sengifunda emavasithi ila ngabona khona ukuthi impilo idinga mina-ke manje ukuthi-ke kube yimina engithatha umhlala phansi ekutheni ngibe ingane encane ngibe umuntu ozimisela ngokwempilo bese ngiyafunda ngiyakhumbula nje mfowethu ngathi ngiqeda nje i3rd year yami ngangino distinction abathathu into engakaze ngize ngiyibone ukuba i-student when it comes to i-high school yabo so ngathi mase ngiphuma futhi nalapho ngithi ngiyofunda enye ngangitshela ukuthi leya course engangiyenza ayilula kodwa mase ngingena futhi nakwenye course hawu sengiyabona futhi nakhona kunama challenges akhona kodwa ngathi ngiphuma mfethu ngathola i-award ukuthi ngibe i-best cinematographer yabo so lokho mfethu ngingasho ukuthi usuhamba nama guidance which is idlozi which is izinyanya zakini yabo ezikufiselayo ezikubonela phambili ukuthi la uyakhona empilweni ikuphi so la ngikhona ke mntaka baba namhlanje ngikuthathe ngalendlela leyo ukuthi mase ngiphuma high school kumele ngiyimisele ngibe umuntu othwenza izinto ngizenze ngibe i-A class ingakho nasemthini namhlanje njengoba ungibona mfowethu ngenza lokho engikwenzayo ngi-A class and futhi nakhona ngingabazi ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi imingene imali angibuka imali ngibuka imali eqhamuka kwabantu ukuthi le mali le iyinyembezi iyibusiso iyikhesi
So ngiguqula kanjani ukuthi le mali lena ikwazi ukuthi mifika kumina ingangijezisi. Ngayithatha le mali lena mfowethu ngayenza kwaba yinto ezokwazi ukuthi ngiyothenga izinkambi ezokwazi ukuthi isiza abantu ngokweqiniso. Ngoba as much as nginama testimony enginawo namhlanje ngingasho ukuthi cha abantu bayakholelwa kumina kube ngumuntu ogreedy ngabe ngithi hayi ipheshela zibe imali engaka. Mhlawumbe ngishaye isipesheli esingaka yabo. So ekwenzeni kanjalo mfowethu ukuthi mhlawumbe imali sibeke ibe ngaka ukuba greedy. uNkulunkulu already ukublessile. So why wena manje uzohamba uyothatha umqondo wakho uNkulunkulu akunikeza wona ukuthi ufune ngabe usaphazela abanye abantu abasawudinga ukuthi bakwazi ukuthi nabo bayithuthukise bese wena wenza ukuthi ungabe affordable. So ingakho mfethu namhlanje umuthi uyabukisisa kahle ngifuna ukuba affordable kuwo wonke umuntu even nengane ifunde e-high school ingakwazi ukuthi ilentuzana i-afford amakhambi amibona ukuthi ihlangabezana nezingqinamba zasempilweni nezinkinga engakwazi ukuthi ayisolve ezidinga ukuthi isolve amakhambi ami. Nomuntu nje uholela u350 nomuntu ohola u350 uyakwazi ukufinyelela kumina athole lelo khambi lelo athi mephuma mhlawumbe athi uyayibhejela imali siyaqala iyangena shothi akalahlanga uhambile wayonikela ezidalweni zakhe izidalwa zakhe zakwazi ukuthi zimbuyisele okuthe xaxa yabo. Kodwa ke mkhulu for umuntu oqala ukusibona yabo asivele simzwise laba ababenenhlanhla ukuthi bagcine befinyelele la ukuthi basizakale kanjani. Injalo mfowethu thina akasingabazi mase ngiza ngakuleyo department ngoba abantu mfowethu bayalidinga iqiniso lethu yabo. Ingakho noma ngenza namapa amabhizinisi ngijabulela ukukhipha nje iqiniso kwabantu ukuze abantu bazoba nethemba ukuthi kusakhona abantu abasanenhliziyo enhle ngingangena noma ikuphi. Okay. Otsizwe lentokazi. Oyaringa. Mhlawumbe isemsebenzini yazi. Ngoba uyayibona ukuthi njobe la kwi profile pic umuntu oyisebenzelayo lo Nkosi yami yazi. Hey ngoba uyabonakala ukuthi usebenza indlala inomsindo. Thokoza gogo. Hello. Alright salukazi. Ngiyaphila njani? Uyazi lana gogo sishutha lento ethi aka YouTube and siyakubona gogo ukuthi wasendela i-testimony. Manje wena gogo sifuna ukuthi ke uchazela la abantu ukuthi wasizakala kanjani and liphi ikhambi elakusiza. Okay. Ngakhona ukuthi ngisende voice note ngoba manje kusemithini. Inxese salukazi yazi manje lento esiyenza live. Shothi kuyoba ngelinye ilanga ke gogo nawe mesikukhethile futhi yezwa. Okay, ayikho inkinga yabo. Thokoza. Njoba ngishilo ke mfowethu sekumele ngivele ngihlole mfowethu. Kodwa phela ngeke ngize ngiyenze into engahlangene nayo mfowethu mina ngizazela izinkambi. Ngoba uyabona ukuthi ngempela iyayisebenzela ngempela intokazi. Azoko sizongena la. Singene la. Futhi ngene. Phakathi. Ngathi la sizafuna. Okay, siyafona lana. Okay, ngene la. Wehle nje uqale wehle nje kancane ngoba la bake bafonela la. Okay, asimbone lo. Asimtholanga. Asimbone lo. Okay. Siza ukuthi usiphatheleni yena. Sizoyehla mfuthu sizoyehla senzansi. Simuzwe ukuthi usiphatheleni. Mhlawumbe nesoka lakhe. Ayivele ngeke azayibamba. Mkhulu uzothini manje? Ngihleli nowakwami Nkosi yami. Eish. Sekuzophuma leliqiniso usingambuyisa ngesikhafulo. Alright, hayi othi besibheka omunye wayiringa mfuthu yabo. Okay. Okay. Awangangena nje la. Noma ikuphi? Futhi phakathi inside ngathi lo sike samthinta. Uthi mbona. Simbone. Okay, simbona. Bayaringa. Bayaringa manje inkinga ukuthi nje kahle nje. Banemali. Thokoza. Alright salukazi. Right mkhulu. Yeah, so shutha lento yethi aka YouTube la wena salukazi yabo. And ngiyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony. Maye bengisacela nje salukazi ukuthi ke ungichazele ukuthi wathe ngaliphi ikhambi and kukhambela kanjani manje.
isho mkhulu yasindaweni kuyona ikho right ukuthi ngingaletha i-testimony but bone ngokufakazela lapho. Nkosi yami, ngifona ngesikhathi esirong. Ngifona ngesikhathi esirong. All right, koka ayikho inkinga isalukazi. Thokoza. Hey, babhizi namhlanje. Babhizi, vele lesifona. Ngoba phela ngifuni vele kube ngathi siyayiplana lento. Yabo, angifuni kube ngathi siyayiplana. Khona izomthola. Okay. Yena futhi parts inside. All right, utsizwe lana. Okay, it's calling. Okay. I'm trying a phone call straight. The subscribing. Oh, akekho ngempela. Hey banqabile namhlanje mfowethu. Awu ubabheke mntaka baba, ubabheke mfowethu. Mhlawumbe inhlanhla izokhona. Kodwa hleli somthola. Testimonies. Ya, ngicela ungibheka kancane khulu kangena. Noma ikuphi mfowethu, noma ikuphi nazo. Okay, simfonele sizwe. Nenhlanhla vele it's ringing same time kwena. Hayi. Thokoza Koko. Right, salukazi, right wena. Yeah, lana Koko shootha lento yethu aka YouTube na salukazi and manje ngiyabona ukuthi uke wasineza testimony. Bengisacela nje salukazi uthi halamuzi ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani. Yeah, mkhulu. Yeah, so ungakhuluma isalukazi. Manje. Yeah, siyashutha nje manje shuthi kahle nawe ulalelwe. Noma ngalisho ngegama lakho usho nje ukuthi wathenga liphi ikhambi wasizakala kanjani. Oh, alright mkhulu. Ngathenga i-special umcuhlaza. Awuzu? Yeah, umcuhlaza. Umcuhlaza. So bengakazi ngasebenza empilweni yami ever since ngina 8 years ngiqedile isikole. So ngawusebenzisa I think zangiqedile neviki. Bangicela i-CV bayilanda specially. Hayibo. Bangifaka ngaya ku-medical ngaphasa. Sikhuluma nje manje I'm working. Hayibo salukazi. Yebo. Hey, samele nami ngithi usebenzisa kakhulu lo mcebo okuhlaza ngeke. Umcuhlaza wangisiza wavula into eningi because before ngisebenzisa wona ngaqala ngekhombo le ka 500 yasusa amathunzi iyasebenza le khombo le shuthi ngasusa amathunzi amnyama ngavula inhlanhla bese ke ngisebenzisa umcuhlaza ngigeza ngifutha bese nalo mcuhlaza webhodlelo oncane lelikhulumisayo so nalo ngilikhulumisa because kumele uhambe nalo everywhere ngilikhulumisa ebhekini ngikho ngihambe so nje interview yami ihamba kahle konke nasemsebenzini happy environment kumnandi gogo siyakubongela salukazi yazi ngoba phela nathi business lami ihamba kahle salukazi yazi inhle futhi lento engizwa ngoba phela yabo salukazi mesuke sesenakhela inkambi suke ngakona ukuthi sifuna ukuthi sibuke njengoNkulunkulu sifuna ukudonsa yena uNkulunkulu uqobo lwakhe simlethe kwabantu simlethe nezidalwa zakubo lo muntu lo suke simsiza so shuthi wena lelivumile idlozi lakho kahle idlozi lakhe lekusizile through inkambi zami salukazi through inkambi zakho kwasebenza konke ngihlala ngikhaya ngithola inkambi ngigeza ngikhipha abo 2000 kodwa nje nge250 iyo yami yashintsha. Hayi salukazi hayi nami ngiyajabula ukuzwa leyo. Hayi kule uzoba permanent na gogo. Zikhona izinto zokuthi umuntu umgcobele uhambe uyomthinta lapho ukhulume naye usungambulali kodwa usukwenzela nawe ikusasa lakho salukazi. Mkhulu kona ngisize kakhulu makhamba akho. Ucela mama. Salukazi hayi. Iviki nje. Siyakubongela salukazi. Ocabanga nje intombi enhle njengawe kanje phela ngiyakubona la ku profile pic ukuthi ngeke ungawutholi umsebenzi. Kodwa shuthi kahle khona intadi liki ivimba. 8 years wonke. Yebo bengivimbile.
8 years. Salukazi. Ibhizinisi lami lifaile mara manje. Bayabhadala. Ngithi ngibona nge-notification mali yangena because nje mengifutha ngithi umsebenzi business lami nje khambe kahle. Relationship yami i-peaceful kumnandi. Hayi ngiyakujabulela salukazi ngathi inkosi ngakubusisa njalo gogo yezwa. Yebo mkhulu ubusise wena kakhulu isigcinele wena. Usenzela amakhambi njalo. Thokoza salukazi thokoza. Hayi kulungile salukazi ngakuphazamise emsebenzini. Thokoza. Angishayisile mkhulu ushayise early. Hey usebenza kamnandi ushayisa ngo+1 hey ayibusela. Aliyana. Oh. Alright salukazi. Ayikho inkinga salukazi sokhuluma yezwa. Yebo. Thokoza. Hey mfethu yazi kumnandi ukuthi uzwe abantu abaliye bethi ngathi uNkulunkulu angakugcina kungayena umuntu oyedwa kwabantu abaningi mfethu ngoba ngisho noma shuthi ngihlangabezana nezingqindama mfethu izinkinga engibhekene nazo la emhlabeni amazwi alabantu ayaba iprotection kumina mfethu yabo kuyangijabulisa nje lokho mfethu and abakhohlwa abakhohlwa ukusho lokho mfethu ngicela ngithi mfethu ngoba kube ngibathathela bona labo 2.5 ukhala inyembezi ngena wehla kancane futhi. Okay. Inside. Siye samfone. Sisafuna lana. Okay. Ngicabanga ukuthi ngitholile. Sibheke la. Hayi. Bayafana phela labantu. Bahle bonke. Mkhulu. Mina nje ngilaphela ipawuphethu nje angidlali. Yabo qona nentambo yami. Uyabona. Nike ningithinte ngizongibona nike ngithinte ngizongithola kahle Thokoza gogo Hello Thokoza mkhulu njani ngiright salukazi ngiright yazi lana gogo sishutha lento yethu aka YouTube manje ngiyabona ukuthi uke wasineza testimony awusithi hala muzi phela gogo usitshela ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani Ayi mkhulu nginelinye manje ngathenga ilent and angikaze ngaze ngakutshela ngalo. Unama testimony amaningi. Maningi kakhulu. Ngiyabona gogo uze nazo silalele. Maningi kakhulu ikhona enye engangikade nginikeza umngane wami inyembezi enhliziyo no Pinky. Yeah. Bambiza emsebenzini oyi2. And then mina ngase ngithenga idliso locansi ayi mkhulu ngiyayisola ukhalisa kwembuzi gogo ayi mkhulu ngiyayisola ngisawazi ukuphumula gogo ayi unenhlanhla ngoba ke phela ke ngizokhona nelinye ikhambi engilizolidayisa ke manje ke kule special sange1 uze gogo leli ke gogo elokubuyisa phela wena salukazi ukuthi phela mele yadi qedwe kuliko iservice mele uphinde umbambe futhi libuyele uphinde umshaye futhi ngale idliso la ngaphansi avela sisangane kakhulu njalo ngine emsebenzini ngikhathele imini sebusuku nantambama hayi kodwa lona ayilisebenza impela nemali iphuma impela kuhlala amakhadi kimi yonke into namaphini abizwa ngegama lami akasafuni lutho umhlonipheke salukazi yezwa isukile hayi mkhulu ngiyamhlonipha yeah umhlonipho ngoba phela ngisuke nginikhandelela kona lokho ukuthi abantu besilisa bahloniphe nani naye angabuvanzi nawe umhloniphe futhi umnikeze uthando uke nje ufike nje uthi hayi baba uze ngigeze inyawo nani netray lokudla yabo nje ajabule athi mayongena futhi endumisweni afika sangana akhalise kwesikaphu gogo yabo ngiyasazi nesikaphu uyasizwa nawe ebusuku hayi ngiyasazi nesikaphu hayi gogo hayi mina ngishintsha amadoda amone njengabantu besimame mina ngidlali gogo yebo mkhulu hayi kulungile-ke salukazi ngathi inkosi ngakubusisa yezwa hayi mkhulu ngiyabaletha nje abanye nomunye nje khona bengithengele kungekudala uyarecruit imphumela-ke kuye uyarecruita gogo yebo hayi asingathakathi sodwa gogo iy'mpilo zethu phela kumele siyithake siye phambili empilo banenkinga ngisho ukuthi hayi wozani ngenani igruphini ziyabuya gogo ngiyajabula ukuzite kanjalo-ke salukazi ngathi inkosi ngakubusisa yezwa amen mkhulu thokoza gogo
Hayi mfethu usuyizwele mfethu. Lasidlali la mfethu. Senza indoda ikhalise kwesikhafu la. Lizo la ngaphansi omunye kule episode kade ethi uphelele ushukela. La vele. Hayi mfethu hayi angiyazi nami into enje mntaka baba. Yabo nje ukuthi khona ufuna ukusho usangabathi halamuzi nawe mfethu. Hayi mkhulu mina hayi ngasho nje ukuthi ngicela ukuthi igoqe baqhubeke phela basisupport nathi mkhulu lokho ba like abashare basubscribe bona cause uqeda kusho umkhulu singathakathi sodwa nalabo abanye nibasherelayo funa bathakathe nabo so ngabakhumbuza ke mkhulu ukuthi senzela kuphi lapho mesikhuluma ngokuthakatha abakho namakehla sibulali sithaka impilo zethu ukuthi zibe right kodwa ke la ngikhonayo bakho namakehla ngiseSoweto eOrlando opposite amaTowers eParamall ngaphakathi eParamall kunendawo okuthiwa iseMerem Terrace ilaundry leyo laundry leyo kunesigodlo sami ngaphakathi Friday Saturday and Sunday ngiyangithola Sunday sisabantu emanzini bayogezwa yabo nje sikhuphula ithunywa sihlambulula idalwa yabo nje kubuyisa inhlanhla Friday Saturday and Sunday siba nebhavu la khona uza nenkinga yakho ngoba ngihloli uze nenkinga yakho bese siyayilalela bese sihlanganisela inkambi ezokwazi ukuqeda leyo nkinga osuke ubhekene nayo bese emva lapho ke sike sibe nezipesheli lezi izipesheli muthengile into oyenzayo is either muhlala la eGoli usendela ilocation uze usendele location sina size qathatha la usuku khona ngama Uber ethu ngine Uber nje specializer straight ngokuthi izondeliver lentuzana umuthi bese emva lokho ukuthi uyanqena uyabona ukuthi ngathi uthatha isikhathi eside umfana ngoba phela basuke bebaningi naye abadeliverayo uvele wena ugibela uze khona la ekhaya uthola labo sofa uyihlalele khona ubone nala shootha khona bese emva lapho ke sikunikeza umuthi wakho futhi nakhona ke ukuthi uhlala le ngaphandle kwase Johannesburg esenzayo ke siyakukhoriyela 60 rand 7 to 9 days 110 3 to 5 days so bese uyayithola ke iphasela lakho ngiyacabanga ukuthi ke okwami kumlapho hayi njalo nje ayishintshe ngiyaphinda futhi ngiyasho ungabi nomona nalento